Eyi, laze lamosheka usuku lwami, laze lamosheka nje usuku lwami, waze walimosha usuku lwami, walimosha usuku lwami ngoba ngazi ukuthi ungena kuphi ebantwini abaganwayo noma ebantwini abashadelwayo. Eyi, angazi, yazi angazi ukuthi ungena ngakuphi. Hayi, limoshekile usuku lwami kodwa-ke kulungile. Hawu baba, ngibona ngathi nje nami uyalimosha lami, uyangistress. Ngiyaxolisa Jam ukuthi ngenze ividiyo kanje, bengidlalela yabo, bengizidlalela nje kahle kahle, yabo, bengihalalisa kahle kahle nje ngidlala, kodwa hhayi kabi. Bengingazi ukuthi yena kuyakuthinta-ke nawe-ke lokho-ke, bengingazi futhi kuzokuphatha kabi. Ngiyaxolisa Jama, angazi nje, ngicela uxolo luthole indawo enhliziyweni yakho. Ngiyaxolisa kakhulu kakhulu nje, ncese. Kodwa-ke angazi yini ekuphatha kabi ngale video baba, mhlawumbe nje usho nje uma kukhona iphutha engilishilo noma ongakuthandanga. Kodwa nje ngiyaxolisa kuwena ngendlela engibhizi ngayo la, nami usungonela usuku lami nje ngokuthi uphatheke kabi ngale video. Sengicabanga ngisho ukuyeka konke ebengikwenza ngiphindele endlini ngiyolala ngiphumuze ingqondo. Oh, manje mina ngifuna ngi-understande lokho, understande lokho mina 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 kufanele, mina kufanele ngi-understande lokho ngwakusiko kokuqala uqala wenza ividiyo ashiye inamba yakho, wathi abantu ufuna benzenzeni, wathi uyishuthi obani lo mntwana lo, wathi wanifezela. Hayi, ngeke mina nje kumele ngi-understande yonke into le, hhayi ngeke, ngeke ngikwazi. Kodwa-ke Jama, sengaze kuphele esinakho, kuphele nothando lethu ngenxa nje ukuthi ucasulwa izinto engizenza ku-social media. Kusho ukuthi-ke ngiyaphuma-ke mina ku-social media-ke, ngiyawuyeka-ke mina u-Facebook-ke, ngiyawuyeka-ke u-TikTok, ngiyayeka u-social media ngoba angifuni mina ukulahlekelwa wuwe. Ngiyawuyeka u-social media ngoba uyacasa, ucaswa nayinto ey'ncane, ucasuka ngihleka, ucasuka nginyakaza, ucasula angikwazi okufanele ngikwenze. Angazi noma kumele ngithule ngibe like nje isidumbu nje, angikwazi okufunayo. Kodwa wena ayikho into ongayenzi ku-social media. Ngiyaxolisa ukuthi ngenze leya video ngincome into enhle ezayo. Ngiyaxolisa kuwe, ngiyaxolisa Jama. Hhayi, angishongo, angishongo wrong, angishongo ukuthi khona oku-wrong mina, kodwa nje hhayi, kodwa kulungile. Hhayi, ngiyaxolisa.